Msindisi wami Jesu, Msindisi wami, yebo, Hallelujah. Hallelujah, bazalwane. Sisame izinyawo kancane sizoncela ike Nkosi siphezulu Nkosi namhlanje sizwe ukuthi uNkulunkulu uthini namhlanje. Yini uNkulunkulu afuna sizenze, yini afuna singayenzi. Hallelujah. We praise your name, Almighty God, Yes, we bow before you. we praise your name. We praise your Praise your name. Almighty God. We bow before you. We glorify your holy name. Yahweh We glorify your holy name. Yahweh We praise your name, Almighty God. We bow before you. We praise your name, Almighty God. We bow before you. We glorify your holy name. Yahweh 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 We magnify your holy name. Yahweh Ekuseni egameni likaJesu Kristu ngithanda ukubingelela umfundisi Khonani. Amen. Izakwazi ubingelele umfundisi ukuthi munye nezakwakhe. Ngisibingelele nami nezakwami. Yeah. Sukuma baba. Ngibingelele ubaba uMahlangu. Ngibingelele ubaba uMziyakho. Ngibingelele obhuti bethu bala ekhaya. Bazalwane sinobhuti la ekhaya. Bese ngibingelela omama bala ekhaya. Ngibingelele izintombi zala ekhaya. Ngibingelele i-youth, ngibingelele ne-Sunday school. Ngibingelele kakhulukhulu ngisho ngithi sasa sanibonani. Yazi bazalwane, kuyinjabulo futhi kuyintokozo kimi to find myself in this church. Kahle kahle, this is really church. Ngiye ngithi mangihleli lapha ekhaya bese ngifikelwa nayisisu senu. Simfikele isizungu senu. Bese ngokuthi ngilo muntu ongathandi ukufona kakhulu kakhulu. Bese ngiyathula ngithi du, bese ngiyathula ngiyamfunda nonke. Nginifunde nje nonke, nginifunde ngize ngicede ukunifunda. Yazini ukuthi ngiyanazi torhwana, ngiyanazi bampungwane, ngiyanazi. Akiliphuphuleji. And ngokusho njalo, omunye angazibuza ukuthi baba Masuluku ungazi kanjani. Ngibongibheka, if I approach you, I approach you in a way yokuthi mangisuka kuwe you must be thankful. Amen. It's the way ngikwazi ngako, angeke ngize kuwe ngento engeke ikujabulise, angeke ngize kuwe ngendlela futhi kwasesigangeni ukuthi ungiphathele. Amen. Manje ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu angiphe leso sikhathi naleyo ndlela yokuthi ngibe nesikhathi sokuthi ngimfunde and futhi ngimcele uNkulunkulu ukuthi, Baba, kithi sonke uthe wena umusa wakho usanele sonke, awanelanga mina ngedwa. Baba, ngifundise nokuthi ngibazi ukuthi ekukwazini wena bakangakanani. Ngivumeleni bazalwane, ngisho ngithi umwane, ngiyabonga. Thank you. Thank you. May the good God do you well and keep you the way you are. Amen. Angikuhlomise ke umwane. Avumi baba. Avumi ukuthi indlela yakho emane ize noma ngikuhlomise baba. Indlela yakho ingezwa noma ukuthi kwelinye isiko. Amen. Kwelinye isiko. Bazalwane, ubhungane simphiwe uNkulunkulu. Amen. And kanye nawe futhi uphiwe uNkulunkulu thina. Amen. Abantu abazokhona ukubuzwa uma uqala ukufundisa, uma uqala ukukhuluma zikaJehova, sikhona ukubuzwa kanti indlebe ezwako kumele ukuthi bese seyivumela lo mzimba ukuthi bese iyeza lokizwa. Amen. Ufundisile shem. Namhlanje ngithanda ukubonga kakhulu ukuthi sisishila khona phakathi kwethu. Mrs. Nobra khona phakathi kwethu. Nobra Sukuma babone. Bazalwane. Yebazalwane. Kunenye into esingayiboni sisonke. Bra Ero. Yebo. Sila.